Okay bafethu, sengibuyile-ke ngizokwenza u-part 2 kamkhulu ukhungula lo wemali esheshayo. Umuntu usuke waba busy nje, wagcina ngingasakwazi ukuthi ngimfonele. Ukwenza njengenjwayelo futhi. Mkhulu. Ninjani? Yena? Yebo mkhulu, kunjani? Yebo ngiyakuzwa la. Ngiyakuzwa. Ngagcina phela ngingasabuyelanga kuwena, Yebo. uyaphila kodwa khehla lami. La ngiyaphila ngazo kuwe. Hayi ngiyancenga nami khehla lami akufani. Angithi wawuthe angenze kube u-850. Angizwanga la? Wawuthe angenze kube u-850 angithi. Yebo. Ngiyifakile-ke namuhla-ke ngizokusendela-ke. Okay, Inamba ngizokusendela. Angesi? Yebo ngiyakuzwa ngicela ungithumelele. Ngithi ngizokusendela manje inamba. Le number ka-WhatsApp unayo angithi isakhona angithi. Ngizokusendela nge-message. Okay. Konje-ke awuqale-ke ungichazele-ke futhi mkhulu ukuthi ungitshele ukuthi le nto-ke ihamba kanjani. Angizwanga la? Ngithi awuqale ungichazele-ke futhi ukuthi le nto-ke ihamba kanjani. Angithi wena nami sakhuluma before baba. Angesi? Angithi wena nami sakhuluma before sokuqala. Asakhumbule yini? Sengisho ukuthi phela le nto lena mhlawumbe akwenzeki ukuthi le mali itrace-eke. Imizongena ebhenki. Baba wena mase uthumelele imali uzobiza futhi futhi izinto right wena uzoloko baba. Angikuzwa mkhulu. Mase uthumelele imali uzobiza futhi futhi izinto right wena uzoloko baba. Sengifakile imali mina. Khona manje right. Wena into ongayenza vele kuse-early manje usengahambi uyoyikhipha. Yebo. Ngizokusendela inamba nephini and then uhambe uyoyikhipha bese siyaqhubeka-ke. Yenza njalo Hayi okay-ke mkhulu kulungile. Amen. Angithi umkhulu ukhungula. Yebo yenza lo. Hayi ngiyakuzwa-ke khehla lami. Amen. Yenza njalo nkosi. All right. Okay bafethu. Ngiyamsendela-ke inamba eyi-wrong. Ngimsendela inamba. Bese futhi ngizophinde ngiyiqhubeze futhi ngomlindi ukuthi ehambe efike ebhambu uzobuyela kumina ngoba ngiyayibona imfishane le. Noma hayi ngizobuya noPatrick kulungile. Cela niqhubeke nenze njalo unisubscribe lapha ku-YouTube ningifollow nishare. Ngiyaza mina noPatrick. Hlalani. Danko.